Angibikelele babukele emakhaya ukhulumayo wayezimene uMntambo Sibongo. Ungakhohlwa ke njalo ukuthi imizoleni TV. Njengamanje angizili ngento eziningi kodwa ngimphathele okuhlukile mbijana. Njengamanje ngifuna siye lapha siyobuka umzimba ukhalimali lapha uDokotela uDlamini enza izinto zakhe. Sithe namhlanje simizoleni TV ake sikuvashela singeso ngabantu bethi ziningi izinto abayikhulumayo abantu ukufunisela besho ukuthi noma nje begcwele imali emzimbeni uthwele. Njengamanje ke sakuyena ngokuyizwela ukuthi ngempela yini adila ngayo. Njengamanje sihambe sobukela ukuthi usebenza kanjani nanokuthi ke solalela izinkulumo zakhe ayikhulumayo ukuthina siza ukuthi uthini. Ake sibukele ke babukeli. Emva kwalokho ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukufollow, ningakhohlwa usilandela kanti ningakhohlwa futhi ukukhomenta. Kuningi ke singakukhuluma ngakho ukulandelela. Kuningi sizobona njengamanje nezimbiza neproduct eyidayisayo kodwa sikutholile kuningi okubhekene naye. Noma uthi kanti khona sikubonile esho thina semizoleni TV asingene kulokho futhi asiphawuli lutho ngalokho kodwa nje soqinisekisa ukuthi ngempela kuyibona yini. Asihambe ke lawona. Ibize nje nendoda uthi ayize iyofika ikwenzele imali kanti babanga angiwela ukhala last week wenzala uwela ukhala last week ubalekela yini ungafuna umethozi wakhe kanti babanga
namabhadi bethi beshadile imshado iphele bethi behola imali ingahlali imosi abantu abasebenza esibhedlela bashonela abantu phambi kwabo beshone bebanesa ngalesikhathi lo mama egula lo mama ngiyunesi noma ngiyimeli nesi noma ngudokotela lo mama ngalesikhathi egula abantu bakuba bekho ithemba lakhe selikimi njalo mayethi ngicela amanzi ubiza unesi inhliziyo yakhe izinamathele kimi engesiyo wakithi inhliziyo yakhe ngalesikhathi inamathela kimi usethemba mina ebese lo mama eshona enhliziyweni yakhe ithemba lakhe usenteke kimi ebese umoya wakhe uyanamathela kimi sengithi ngiyafika endlini kunkosikazi ihamba nalo moya walo mama shani izandla baza hamba nalo moya walo mama ngalesikhathi ngihamba naye lo moya walo mama usuyangiphazamisa ekhaya usuyangiphazamisa ey'ntweni zami engizenza ngoba lo mama uthe mayeshona inhliziyo yakho beyibeke kimi abashayizandla abantu khuluma ngomama ake ngikhulume ngomuntu okhipha isisu nomuntu owenze abortion nomuntu okulela ingane angithi ngiyakumarinate manje lithi safe abortion kodwa limile uhushula isisu ukubulala ingane shani izandla uhushula isisu ukubulala ingane mangabe mama wake wakhipha isisu leyo mphefumulo awuwazi mhlawumbe uzokhuluma umprofeti leyo mphefumulo mhlawumbe uzokhuluma udokotela leyo mphefumulo mhlawumbe uzokhuluma umphathi wamaphoyisa kodwa wena wathatha umthetho ezandleni zakho wophinda uhulumeni waseSouth Africa abazilima abathi abantu abakhipha izisu kodwa iy'ngane zabo abasho ukuthi ayikhipha izisu ngeke vuma ingane yakhe ikhipha izisu kodwa utshela abantu ukuthi abantu abakhipha izisu njalo zabo ngoba ephiwa amandla uNkulunkulu ukuthi akabe upresident ngalesikhathi ukhipha isisu igazi lengane lomphefumulo ngebizwe ezandleni zakho abashayizandla kunabantu namuhla abangaphumeleli futhi abangeke baphumelele ngenxa yokuthi kunemphefumulo ebizwe ezandleni zabo ingane baba encane ekhishiwe umphefumulo wayo uyalingana futhi uyafana nokababa uJacob Zuma shangizana ingane ekhiphinyane ingakabi bikino 3 weeks ino 4 weeks umoya wayo uyalingana exactly nokala maphosa upresident umehluko ukuthi yona ikhulanga yaphila unamaphosa uyaphila upresident wena uzothatha ilungelo layo lokuphila emhlabeni kunabantu abangasebenzi abangenamali abaney'ngane nga-10 bahlela basebenzi bese kuzothi umuntu onemali onomuzi emhlaba akanayo ingane iy'ntando kaNkulunkulu ukufika kwayo emhlabeni izodlani amaphembasi nanina ubani wababona ithuna lendaba kwakhona umuntu lona ufile ubulawa indaba ngoba wena liyavela iqiniso ngokuboshwa kaGumede
ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi wambulala unkosikazi wakhe kodwa ngelinye ilanga ayikho into efihliwe ngekuvela shane zami sizohamba sembona laphana eMaritzburg kodwa ngila etheleni bafowethu ukuze siphumelele kunemimoya esingculisayo uyazi ukuthi ukuhamba uyoshaya umuntu emphakathini ufika umuntu isela lishawa nawe ufika ushaye avela umoya wakho unamathele kuwe ethi mayeshona uvela umoya wakho unamathele kuwe into zakho zingalungi ngoba nawe waba nesandla umoya wakho unamathele kuwe abantu njengoba siphila ubani ongamtshela ukuthi mayeshona umoya wakho ushona siyasibona isidumbu umoya womuntu ushona yimfihlo kaNkulunkulu umuntu mayeshonile la ekhaya noma ezukulwaneni ethi mayingasekho kuphinde kuzalwe ingane ngisho ukuhamba ihambise kaMzimkhalimali ngisho ukwenza yenziso kaMzimkhalimali yonke into ayeyiyo iphenduke kule ngane ezalweyo kandenini ibe huye ma ukuthi uMzimkhalimali wayentshontsha intshontshe njengayo kamisakha noma waphuphumela ingane uyamdinga umuntu ongumprofeti uyamdinga umuntu ongumthandazi ozogeza lo mntwana amqambe igama amgqokise lo mntwana abe ingilosi enhle kuwe abe ingilosi ezovula into zakho ngingane mina embili ngaqamba amagama ngathi umbali ngase ngiqambe nje ngathi usibusisi lezi ingane mangihamba khona into engiyoyilungisa ngiyayibikela ngiyitshele ngani zami ngangigeza ngangigqokisa nganenza yonke into sengiyahamba manje ngendaweni yokuthi ngiyokwenza u1 no2 no3 no4 ngicela ngihambe phambili kule nto engiyoyilungisa ngoba zona ziwumoya zifike ilungise kulunge yonke into inemoto mina iCorolla yayidayisa u75,000 ngashisa impepho ngayibikela ngakhanyisa ikhandlela lemloko ngathi leya moto ufuna ukuyithenga ngo40,000 abelungu bariyelaza sengihambile ukuthi benze iphutha bangiya ngo40,000 shane zami ngane ngisondezele letafula kancane lize la bayaphila abazalwane sanibonani yobuhle kodwa kungancane imimoya yobuhle ithelele noma imthelele isikhathi esiningi yimimoya engalungile mangilala nawe ngibe ngibulala ngingumbulali ngalesikhathi ngilala nawe yonke le mimoya yabantu engibabulele ngingageza iyabuya wembatha wena uthi mawusuphuma uyelungisa into zakho zingalungi ngenxa yokuthi ulale nami mina ngingcolile shani zami awuzange incane shani zandla ubani longazi ukuthi ngizomsebenza ngalesikhathi aya ningizwanga baba ake sikhulume ngomngcwabo khulumula kusizezwe uzophasa baba ngizokhuluma nawe mayiphuma nawe mawunamandla ukuthenga ama-product lawo unamandla ukuthenga ama-product ngizomthengela malini onayo ngo-200 funa ngunika ama-product ka-2,000 ede kube-500 ubeke lapha ngizomnika izinto ezomsiza lapha emontweni imali buya next week ngizomnika into azoyigcaba la aphinde ayigcabe la aphase ake sikhulume ngomngcwabo wodwa ngicela uyithathe le nto engiyishoyo uma uthanda uyishuthe ukuze kusize nawe umngcwabo wodwa
Yisonto namhlanje. Yisonto namhlanje. Zonfonela mangqedwe. Ake ngikhulume ngomngcwabo uwodwa nje. Manje emngcwabeni, make sure on your way back home uthola into yokugeza ngaphambi kokuba uyongena ekhaya. Ayanimizwa abazalwane. Yakenza sisi. Kunabantu abanamathelwa yimoya wabadlamini, badlamini kushona umfana wakhona ngokugwaza. Abantu babadlamini bathi bona sebesindisiwe egameni likaJesu. Abasayisebenzi into yokugeza. Kanti ukugeza kuwusiko, kuyindlela esazivele siphila ngayo mandulo. Usisonke basikhuleka uNkulunkulu asilalele asiphendule. Hayi leyo namhlanje abafundisi bagcwele izwe lonke kunesomiso kunzima ukunyukela entabeni beyokhuleka ngeke lini izulu ngoba bangcolile shane zami. Ayenze mama ngenxa yezimo ababhekene nazo. Siyakhuleka mangcwele egameni lakho. Nansi indlovu mangcwele ngithakasile. Yilo nayo abakuthole amen abashaya izandla bazalwane. Awuyidlalele phansi le siyabonga. Yimali le. Yile. Mawucabanga malini le mayi ngiyibhayela. Yimali le. Ngakha into yenhlahla imali kumuntu ushaya izandla. Ngakha ini? Into yenhlahla kumuntu. Inhlahla yani? Mangithi ngizokunika into yemali ufuna uqala ungibuke mina uthi khona ngithweni. Awu bazalwane ngibona ayikho into yokuthi imali ikhona kimi. Akezwa? Ayikho. Fanele uqala ungibuke mangithi bonke ngizokunika into yemali. Fanele ungibuke ukuthi mina ikhona into yokuthi imali na. Sengibona Nkosi obuhlongenzele khona. Impela zamani uthando unalo. Lalela nasosho samsemali uma imali ingahlali kuwe si-1000 shaya izandla. Malini esokuthi imali ihlale kuwe ube nenhlahla yemali. Thatha le mali le yifake phakathi la ube nenhlahla yemali. Ungathi uthola imali namhlanje ntambama imali ayisekho. Imali ohola iqedwe ngishiso. Nayo into yemali ugume ngayo. Awuphalaze kuma kuphela ukukhuluma ucela imali. Siphinde sigeze. Angaze mangezekile mina. Ngezekile. Ngezekile ntombi. Mina nogazi. Ngezekile sisi. Mina nogazi. Zinsizwa ayigezi ngamanzi odwa insizwa. Njalo mayigeza insizwa wangcola amanzi. Siswami amanzi awangcola mawugeza. Yes. Agezwa amanzi odwa. Nayo into yemali le eyenhlahla le. Mathufu nenhlahla ususa amathunzi washonelwa indoda wangageza washonelwa intombi namabhadi uyawathola amadoda edlela ikhekha yakushiya into zakho nje zihlangahlangene nayi le ifaka impepho yamawele igeza idlozi leyidalwa zakini ugeze uthandele amaphupho agezeke le nedlozi ligezeke ungathi uthi idlozi apha idlozi lile kude alisondeli kuwe le amanzi lawa bosisiwe oduma ngawo phalaze ngawo geza ngisakhuluma ngeyiklina umuntu njalo la bese kuthi le isimonyo ke mawususebenzise lezi usugcoba le umuntu mayibuka nje asho ngenhliziyo athi uNkulunkulu wami kodwa akasangisheli ngayo ethi mayele lento manje isithombe sakhe efonini ungakazi umshele asithatha asithi asibuke athi kodwa uNkulunkulu wami aqabula ifoni athi kodwa uNkulunkulu wami lo muntu engasake ngishe ugazi shani zandla Wait up, ngiyalukwazi mina
Buza wena uyalukazi. Ngiyabo. Yena buka mina. Ngiyakhuluma ngiyaphalaza ngiyakhela. Isimonyo lesi. Bese kuzothi la intambo yezitha kade ngikhuluma ngayo. Ngiyinikele ngane evikayo eyakhe inhlahla kukhanye izinto zakho ekwazi ukukutshela amakhono entembe ezokwehlela nansi. 8,000. Bese kuthi 1 2 3 4 Impilo le mathu umuntu uyagula impilo le sikhuluma ngempilo la sikhuluma ngezifo esegazini nayi kozimala maye khona umuntu onebhande ecela phamsisana ngimlaphe manje mahala maye khona nayi i-asthma zilonda ukugula egazini nayi lene ekamero le inkulu le naye encane le inkulu le igama layo umnabise yini igama layo ingoba mawuyiphuzile uyakhuluma uyanaba le mathatha kanye izifo beyakanjwa ngabantu akanjwanga yini le isibambelele inamathela le uyigcoba lapha ngaphandle mawusisi mawuyigoba uyabamba shade zalo umuntu wakanamathela udlela nobona muntu udlela nobona muntu ngiyakupha mawunayo ngempela hayi kodwa kunzayo uthembisa siphakamisu masibuyele Nkosi siphakamisu
uNkulunkulu mase ngidumisa uNkulunkulu ngiyayikhohlwa mina ukuthi konje ngibuye ngiphatha amakhambi ngoba mangidumisa uNkulunkulu mase ngihlabelela kunalento engisuke ngifuna uyizwe lapha noma ngabe unesono sicabangayo ukuthi konje namadoda awu4 uvela udecide uwaye konke ungasashiya nje yodwa shayini izandla bazalwane nanga ama-product esemoya maybe lesi mawulalo esilwane sihamba nentambo ngicela abacela ukubonga ababili kuphela uma bekhona abathi Dlamini sicela ukutshela abantu ngemisebenzi yabo just 2 kuphela uma bekhona baphakamisa izandla haleluya ngayo uNkulunkulu uabout ukuthi angibusise afuna indawo ngangayithola ayidingele lapha phezulu ngibuya khona nalapha ngingayithola kanti uNkulunkulu uthi hayi ayithola St George kwahamba abafundisi abasindisiwe abamuzwe ingcwele uJesu bafike bathi ungamniki lona inyama kanti uNkulunkulu no ngihlalela indawo eduze kwase-ofisi lami jane zami ngoba kunezinto uNkulunkulu esiyifunayo abuka iposition yethu ukuthi zisilungelele ukuthi zifike zisithole sila uthole ukuthi asikho la uNkulunkulu ajike nazo cela umsebenzi ngelilanga Nkosi ngicela umsebenzi ngiyasho ukuthi ngufuna phi kanti uNkulunkulu uyangisha uthi no wena mayifika le mali ususebenza uzoyidla namantombazane ngoba ngaleso sikhathi ngangabe imeshode emqondweni shayani za uNkulunkulu wabonela kunabantu uNkulunkulu engakababusise ngenxa yendawo abame kuyo abekho fit ukuthi lezi zinto ezinkulu mayifika bazofika ezihlalela ungacela uthi Nkosi ngicela impuphu noma ngicela ukudla wena uze neplate uNkulunkulu wathi no leplate lincane lezinto mayifika zizodinga icontract ukuzwila angamniki ngoba ubona ukuthi mase ifikile zizawuchithela kuluma nkosazana sabona ngithindele hayi nkosazana kwento kunalo bhathini uyayazi nje kanti kunemali man kunalo bhathini la uyathofa phela yabo mawuthi ngikhuluma iyakhuluma wathi ngibona kunebhathini okuthiwa umute 1 2 angithi yalizi mawuthinta la izocisha sabona ubani othi lengane izobonga iphi inkonzo edlala ngayo yabo ntombi ngicela ukubonga uSiphosisa Athelezoluntu yebo nkosazana lagula uyofikile uhamba nosisi wakho yebo yanto even namanje asekugula sangiphatha phansi masizowena nosisi wami-ke naye wahamba kodwa wamsiza wahamba ngey'ndlela zesikhali kodwa naye wathola usizo mana utatwele omunye adela aye khona omunye ade uhamba naye adela ufikile la umntakwethu ahamba naye sangibebhedlula yini kwenzakalani waphula umntwana wewe insizwa cela ukubuza abantu besifazane bengaka bemali sebenze njani ukufika leso sikhathi manje akuveli uphi umuntu wakho uboshiwe angazi uboshiwe kodwa sengamuyena usisi wami kodwa indoda kumele yenze kufanele angeke ukuthi ehlale nenye indoda endlini enye indoda wamfika nenye indoda endlini yakho leyo ndoda yashona nayo ababulala so wena bekuyini inkinga kuwe nkosazana inkinga yami bekuyikhanda phinde ngakhona ukuhamba kodwa ngisuka for 2
years. 2 years. Yeah. Esakuthola lapha e-workshop. Workshop. Yini nani wayithola la etafuleni? Ngoba amanzi ibulala. Amanzi nje. Uyamuzwa ukuthi usisi uthi waphilisa lamanzi segule for 2 years. Abashaya izandla abantu. Amanzi nje. Lalela, uNkulunkulu uhlala kumuntu. Asebenze umuntu. Amnika iphawu umuntu. Lo muntu lo omnika iphawu enze imanga abashaya izandla abantu. Unkulunkulu akusise ntombi yaso. Shaya izandla bazalwane. Ngizokupha lawo. Ngiyakubusisa ngala. Uyasebenza. Abenzi. Unkulunkulu akusise ngomsebenzi ungazami shaya izandla. Ibambela la. Ungayithini ibambela. Ngicela umunye ocela ukubonga maye khona phambi isandla. Kana ningakho sefortune ikhanye ngapha kubukele. Sabona ma. Yebo baba. Unjani? Yaphila. Uma ngathi umama uzobonga ipinko. Nazi ingane zithi uzobonga ipinko. Hayi. Mina ngizobonga. Uzandile kodwa yebo. Ngoba intambo waphameli. Intambo. Yebo. Yenzeni le ntambo. Bathenga intambo lazaba indini kwabe yami nobaba. Kuthe lapha emsebenzini uNomandi kwangena igebengu. Yeah. Uyasebenza lapha esangweni. Yeah. Inyanga edlule. Okay. Yebo, ngasoba nomcimbi nje ngihambisa umbondo. Asizwe isibhamu sisho enzansi ngakhala ngathi awusethulile yena. Akwazi ukuthi usebenze neduze nala uhlala khona. Yebo, sebenza naye. Sakhala isibhamu ngathi hayi usethulile. Kuthe mengabe sithula sengiyovela usindile. Waye kanjani uyasho naye ukuthi igazi lalimtshela. Wasuka lapho kanti uyena uattenda ama-customer. Ngoba igebengu zangena engathi zima customer. Yeah. Umandi uyaphila nangeduze kwami. Ngibonga kakhulu. Angizumtikizo. Awuzabe zancane zandla. Ile ntambo nje le. Yebo baba. Nama-48 pounds. Babazalwane, ngicela uma ungayithembi le ntambo le, ngicela ungayithembi. Uma ukuthi awuyithembi, i-500 ngizonehlisela. Ngicela ukupha yedwa ngo-200 kubani. Or ndiyifuna ngo-500. Ngicela ukupha ama-2 abano-100 rand, shaya izandla. Ngicela ukupha 2 kuphela abano-100. Bese beza kimi ngibabhansele. Godola now. Ngicela ukupha ono 100. Oh noma ngeke ilungile. uNkulunkulu akubusise. Nayi ntambo. Ngicela ukupha mhlonishwa isosho sami semali. Lababo nje ukuthenga le ntambo. Ngicela nimfakele la imali. Umfakele imali phansi ngiyele intambo. Muniyele intambo. Ngoba ngicela umfakele la. Hambi lo bhuti uzokufakela isosho semali. Ngicela umunye no100 phansi isandla. Baba wehlukile. Oh. Amen. Ngicela unibingelela lokho ngaphansi. Njengoba ngithi angibonge iziwasho zakho baba. Nginazo zonke akazi ukuthi ziphi. Last week ngoLesine shuthi nginokubhetha lapha ka-Hollywood. Yeah. Hey, before kunemali ezayo, kunomuntu odlalile njengoba edlala ibhola, angazi ke kwenziwa njani. Uwine 500,000 izandla bazalwane. Angazi ukuthi utesta bani man of the match waphinde wapredict wathi angazi iCase izowina. Adidlala neCase. Wathi angazi izowina u500,000 uthe Dlamini mabeyifaka bathe izithatha 7 days uthe 100,000 bazalwane uzonikela ngawo shaya izandla. Yebo sazana. Yebo.
Nawe wasudlala nawe. Yebo baba ingazama nami. Ya baba ngoba mali 1000 ngiqolile baba. 1000. Yebo baba. Ngicela ukupha lesi ngifakele imali yakho. Ngifakele imali. Uzothatha lesi wami uyodlala. Mawuwine ngawina 300 ngiyabonga baba. Ale ngicela mina uwine ama 100,000 ngiyaphezulu. Ulethe 10% inkosi inkosisi. Ngicela uthola umuntu ogcina ucela ukubonga ama ekhona. Nangu ngicela ukubonga. Wemama, ngicela uNkulunkulu akubusise. Siyabonga bakithi. Le ntambo yenze imanga le ntambo. Nami ngifake yona. Thinyanga ize lapha kodwa nami iyona ngiyifakile lapho ekhaya. Sabona ma. Ubani lento uzobonga ngamathele la ababedanga. Umdala ngabadala ngawo. Yeah. Uhambela izolo angikuqalisile la. Olwasemanzini. Asemanzini. Ngoba ngigibele into zami nje kodwa. Yini edulile? Ngigibele ipasele ngemali ngicakele. Ngicakele leyo into esekhaya. Bazocinga emotweni ekhaya. Bathi abawuthola. Hawu. Bathi abawuthola kanjani? Sazocinga emotweni. Ngiphatheke kahle kahle. Ade sisemanzini bafowethu. Nine beningekho. Ade sisemanzini bafowethu. Ngihambise abazalwane eMpophomeni. Ngiyasithi ba, right, ungadluli ujiye ngalo mama. Ade sisemanzini mazalwane. Hey. Kungemnandi kanje. Sangena ezileni ngabafaka abantu eMpophomeni ehlamanzi. Sakhuleka. Le message efundwayo iphenduleke izolo. Ebuye emanzini namhlanje athethe ngudla. Shaya izandla. Kulula kusisi. Sothanda mina